Isishonele, angazi sizodala iphiso. Khalela nje amaZulu emhlabeni wonke, bese ngizokhalela bonke abantu abazi ngumntwana. Ngizokhalela futhi indlunkulu. Khalele futhi abakumntwana ngqo. Ngizokhalela umabhala nomntwana namhlanje usithole, ngoba ngazi ukuthi usithole namhlanje uthini nayishiwo umntwana. Uthi uzodala nje lephiso usithole. Ngiyamkhalela kakhulu. Badame ngisuka kude la insizwa nikhuluma ngayo umntwana, kude kakhulu. Uyabona uma ngizontshela umlando wakhona 1991, maybe 32 years namhlanje nangicabanga nje. Ngilo umntwana. Badonsa amabutho kukubi, kukubi, kukubi. Kuba akukho engizokufihla ngoba sekwadlula konke, akusekho ukulwa manje akukho lutho. Umama wakhe wayesekhulile kakhulu. Uthe uma esekhulile wahamba wayephakamela. Wasethi uShembe wasethi hayi uzomthola umntwana. Uthe uma sekuthiwa ubelethe, hawu kwase kuthiwa bekuthiwa banamanga bosu abasasuthu nje, nangu uthi usebelethe manje. Lasethi igamuke uzela ugatsha, ugatsha lamaZulu. AmaZulu awulenga kuyonke. Bamethe semncane lo gama naye uqhamuke ukhule sezokuthiwa ugatsha nje, engazi ukuthi ugatsha ngani. Kanti ugatsha lamaZulu sonke silenge kuye, njengoba kwashiwo kwathiwa solenga kuye. Asikwazi ke ukwaphuma phi lokho, kodwa ngokuthi kwakhandwa uNkulunkulu. Ngoba nangempela silenge iminyaka kuye kunamanje, salenge kuye namanje.